Ubungane ukuba nomona womuntu ogcotshiwe ngoba akagcotshelwanga yena, ugcotshele wena. So abantu abangakhulile kule area yama gift bayamonelana. Isikhaftini singaphatha uJoseph kodwa kusona sakhe. Sabafowabo. Manje msumfaka emgodini uphethe ukudla kwakho. Futhi uwaste amandla akho uma ufighter umuntu wecebe. Abakho umgodo ngamgcini. Akeze ukhishwa ukuthandazela, uzokhishwa iceba alivumi ukuthi angcwabeke. Alivumi iceba. Iceba alivumi nje. Noma ngaba sejele, Yesu ngomkhulekela, kodwa akeze ukhishwa umkhuleko, ukhishwa iceba. Noma ngamdambela amanga uthi wenze something, akadinge emmeli, icebo liyammela. Noma ungathi uyiphumka umuntu engarephanga, akadinge osakazo, icebo liya faka enkingeni. Bakhona bala, they are about to give up. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukukhipha kulo mgodi. Today, not tomorrow. Cela usuka la khona uzela ngaphambili. Thank you, Holy Spirit. uNkulunkulu, I believe umoya ngcwele uyabeka enhlizweni yami ufuna ukuyilwa impi yenu. So phuma ke wena kuyo, tetela yena alwe. Kunezinto ongamele futhi uyiquestion emazenzeka. Ezenzeka because of icebo likaNkulunkulu. Don't fight izimpi ezingawadinga wakho amandla. Njengoba nila i-altar uNkulunkulu is renewing your strength. Aphelile ngenxa yokufighta izimpi omemele sifight uNkulunkulu. So there is a breakthrough uNkulunkulu azoyenza kunina namhlanje. Iminyango uNkulunkulu uzoyivula noma kuthiwa bebekuphonsa emgodini bakufaka ejele namhlanje icebo liyakukhipha. You are coming out ngegama lika Jesu. Hallelujah. You were condemned ngento ongayazi namhlanje God is your judge. The name of Jesus. Rabaso kadabashakatapaka. You are coming out ngegama lika Jesu. Naba prophet balendlu abahlala emgedeni ngenxa yomoya kaJezebel namhlanje niyaphuma. Ungahlala emgedeni ne-message kaNkulunkulu in such a time like this. Shomandala bakota pakata baba baba. Hey! Kola mashata pakata papa papa. uNkulunkulu is touching people. Ngegama lika Jesu. Yaweza amandla kaNkulunkulu. Ngicela ibandla liconnect. Please connect ngegama lika Jesu. Connect with the Spirit. Yamasokatapanda lamandose. Isandla sikaThixo sikule ndawo. Inkosi iyayithintela abantu.
waiting for you. Come out of the jail. Icebo likaThixo is calling you out. Ngegama likaJesu waseNazaretha, icebo likaThixo is calling you out. Thole bandla lelo izandla. Mandala bakaba baba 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 baba. I want to lay hands kulaba apostle with due respect, Baba. Can you please come forward? I want to lay hands upon this people. Makaba baba so. Enda masu kandalima. Rivers of living waters. Here, here, oh. Can you celebrate God in this house? Let's do it for God. Give him praise. Yes, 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 yes. Give him the praise. Shout and clap your hands and make a holy noise. Make a holy noise. Make a holy shout. Make a holy shout. Make a joyful shout. We give you praise. We worship the Ancient of Days, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last, the one who was, who is, and is to come, the eternal one, who dwells in light unapproachable, the true potentate. Kurapaketalos.
Jesus. Father, we thank you. We honor you. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And as this river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Can we sing it one more time as the river flows? Yes. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Come on, give him praise. Give him praise. Give him praise.